Mavokoko. Yes, po. There's something go. Ngifuna angikhona uzofika yini? Yeah. Like deliver ikhekhe yabo. Like. Yeah. Ngiyakini singena. Ngifuna nje ngimthele la kuleya. Ngiveshele uzobona lo muntu ofika kusanyishe la kufika igama lami. Ngisani la. Ake. Parcel. Yebo. Hello. Ngiyacela please. Mandi. Lalela. Kuzobe kunephathi yabo. Yeah. So isiyakhala manje ngifuna wena uze la. Mina. Hayi ngizokutransferela yonke imali. Hayi. Ngiyabonga. Okay, ngiyaza butisa. Bani? Sokwazi ungikhohliwe nje wena. Butkus. Bani? Bunbus. Ini? Bunbus. Singathi umuntu orolo ngikhuluma naye. Ubani? Zanele ngikhuluma nami. Hayibo. Kama ngisimpiwe. Ayiba. Ngifonela umunye. Singene. Sabona Put Eric. Yebo. Put Eric. Yebo. Put Eric ngathi ungizwe. Put Eric kude. Sondela Put Eric. Yebo, ngiyazwakala manje. Alright Put Eric. Ngiyaphila. Put Eric ngicela ungiboleke le 5 rand. 5 rand uzolandela phakathi. Futhi ayi 5 rand Put Eric. Leya manje ukugibela. Angithi uzogibela taxi ukuya leya eJournal Mall it's 23 rand. Hayi okay ke nawe ungalingi uqeleni nama 5 rand uyazi ukuthi ukugibela si5 rand. Manje ukugibela. Ngizokupha mina i50 rand. Uzolibuyisa imali 60 rand. Hayi Put Eric uright ke ngiyaza manje. Yebo. Sona mzali. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Iphakethe yakho uyithole? Hayi mnumzane iphakethe yami angayitholi lento isikhathi siyahamba. Hayi man ukho umuntu ozoyiletha man. Hayi okay akunankinga. Alright sharp. Brongo. Yebo mnumzane. Sibali. Yebo, go. Lo muntu lo uyayifuna le package yakhe man. Yeah. So ngifuna yena ungithathele le package yomdilizelo la le. Njengoba sokusho mnumzane. Yeah. Ufike umsayinise lapha. Hayi okay akunankinga. Alright sharp. Okay. Deliver number 1. Correct. Number 2. Sikhela phezulu. My business is going. Ngizola ndiphasela apha esikhulume efonini. Phela phela ngizobeka phela mina ngiboleke ebantwini abaserious. Wena wazi phela serious. Ufuna ngale. Alright. So manje hayi ngicela nje imali. Bese imali. Umboleke i-15 boss man. Manje ngizobisa nini manje? Sasa. Uzobisa next week man.
boss.